Lesike izindaba ze-1 KZN TV ifundela uSamukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili usuku namhlanje. Aqhubekile amamasho okulisana nabokufika oweMarch and March ukhala ngabagoluzayo ukugoduka kanti kwethulwe elokugaya kabusha emfucuza. Abezihlangano ezilisana nokuxoshwa bokufika eSiphinge eThekwini sebesabeleka izipilo zabo kulandeleka izigameko zokudutshula ababhekana nazo emva kokumasha. Namuhla ke kube nemasha egcine yenze ihanjelwe umphakathi ombalwa ngenxa yokusaba. Ukudutshulwa kubulawe umthobisi kaSiphingo emva kwemashi eyayinkulukazi yomhla ka-30 June kulonyaka kungezinye zezinto ezenza umphakathi wakule ndawo ungabe usaphuma ukuzomasha ngoba usabela impilo zawo. La sinama illegal immigrant angakahambi asekhona operator la endaweni yakithi eSiphingo and aneyitolo amaphoyisa awenza lutho ngalezo zinto. Izinto esikhala ngazo ama-legal immigrant kuzoba ila abantu abakwazi ababulala abantu bakithi abaphuma emamashini njengoba sisemashini namhlanje. So that why ubona namhlanje unabantu abancane kangaka bekhona emashini abantu they are afraid because amaphoyisa awawenza umsebenzi wawo kubopha igila mkhulu. Kwesinye isigameko somhla ka-25 June ukubona lo nyaka kwadutshulwa kwalimala uNhlanhla Nhlenyama naye ohamba phambili kwemikhankaso yokuxoshwa bokufika. Sasinemarch ngomhla ka-25 eyenzwe iMarch and March icelwa yithina siyabahlali baseSiphingo. Youth yaseSiphingo sacela ngoba sinama challenges njenge-Azana Youth in Action sithi masiba namamashi sithola ama-intimidation sisatshiswe, so sase siyacela ke iMarch and March ukuthi izosilekelela. So ngomhla ka-25 bafika ke bazosilekelela kwaba nemarch. Then later on after imarch I think it was around 07 ngadutshula abantu abagqoke ingubo ezimnyama bafaka amabharaklava. Lezi shoshovu zithi zisithola siphazamiseka ukuqhubeka nokumasha zaveza izinsolo zezinkampani zonogada ezivikela izitolo zabantu bokufika. Kunama-security inkampani zama-security ikhona egada izitolo zabo labantu bokufika. So uma besemashini bafaka ama-mask bashutha abantu abatarget abantu khona emamashini. Every time esiba nemash bebenza lezo zinto emva kwalokho abantu bashawa abanye sinama cases amaningi amaphoyiseni esiwavulele wona labantu inkampani eyodwa le uBoss nezinye inkampani zama-security ezenza the very same thing. Imasha namuhla ihambe yanqamula enkabeni yedolobha eSiphingo kwaze kwabifika istation samaphoyisa ukuhambisa uhlu lwesikhalazo zokucela ukuvikelwa amaphoyisa kanti loluhlu lwamukele umphathi station. Ngodaba Sibisi wezindaba ze-1 KZN TV kuJanet 261 ngiseSiphingo eThekwini. Khona manjalo kumholi weMarch and March uJacinta Ngobese Zuma uthi ke abaneme ngabe ukufika kuleli abasagoloza ukugoduka ubusho lokho ngesikhathi kuqhubeka imarch endaweni yaseMthwalume ngaphansi komasipala uMzumbe. Uthi njengoba ke njalo ngolwesine bezobamba lamamashi lena ke indlela ukukhombisa uhulumeni ukuthi ke ababadinga abantu bokufika kuleli abangenazo izimvume zokuba kuleli. Njengoba bethe chithisa kamamashi kuleli ahlelwe iMarch and March kanye nezinye izinhlaka umholi walenhlangano uthi inhloso yokwenza lamamashi njalo ngolwesine ingoba bafuna ukukhombisa uhulumeni ukuthi ababadinga abantu bokufika kuleli ngokungemthetho. Ukusho lokhu ngesikhathi kuqhubeka imarch eMthwalume ngaphansi kwamasipala uMzumbe. Siqhubeke nje yabo iconsistency manje kanje iyadingeka ukuthi uhulumeni ubone ukuthi hayi ngoba nandlala mhlawumbe nanijaha umhla ka-30 bese mase ushayile bese niyaqhubeka nempilo. Senzela khona ukuthi ubone ukuthi sifuna ukuthi basinike ama-solutions ezokwazi ukuthi siphume nawo. Phela lokho sifuna ukuthi uhulumeni enze show ukuthi uyabakhipha abantu bokufika abangafanele babe la ngoba siyabona nathi kukhona izinto ezinhle ezenzakalayo njengoba kwenzeka lokho. Abanye bayathola imisebenzi, abanye bakwazi ukuvula amabhizinisi bathathe over ama-tuck shop into kanjalo. So izona zinto thina esifuna ukuyibona lezo ezweni lethu kube clean, kuqoqeke, kube nokuthula. Uthi abeneme ngesibalo sabantu bokufika abagodukiswa. Khona kuyajabulisa ukubabona ukuthi bakhona abazwayo mekuthiwa bahambe ngoba phela baphula umthetho hayi ngoba uliwa nabo njengabantu. Kodwa futhi kuyadumaza ukubona ukuthi khona abasagoloza abahleli nje abanganyakazi abathi abayindawo. So asikafiki la sijabula khona. Uthi umphakathi ungabamba iqhaza ukuyilwa lempi.
Ingakho besifike sesisuka sesibafisa ngeinsuku enje masikhona ukuthi bazogoloza phela sikhona kanti indaba bagoloze masingekho mina ilento evele ngiphathe kabi ngiyabafisa nje ukuthi beze bezogoloza nathi sikhona kodwa ngisasho namanje awukho umphakathi ongahlula abantu bokufika awukho nowodwa yabo uma umphakathi usukhathela abantu bokufika amaphoyisa wanayo imvumo yokunqaba ukuthi babasuse labo bantu abanganawo amaphepha bahambe. In fact umthetho uyabavumela ukuthi bakwenze lokho and thina sithi if benazi inkinga ekanjalo sinabo abantu la esicommunicate nabo sixhumana nabo abasithumelele leyo mniningwane. Imeya kaMasipala uMzombe ithi behulumeni badlala indima ekutheni balethe uzinzo nokuthula emphakathini bewumasipala ababavikela abantu bokufika. Njengoba sasithe umasipala uma bekhona abafisa ukuthi babekwe la uHome Affairs uzofika uyobabheka khona kuyumsebenzi kahulumeni ukwenza ukuthi kube khona uzinzo kungabi khona ukuxabana nabantu kungabi khona ukulwa sivimbe izinkinga ezizoba khona ukuchitheka kwegazi ifaka sokuzika sikuvimbe njengohulumeni. So ke kuloko ke mangabe kungazwakala kahle ebantwini akukona ukuthi umasipala uthi uyabavikela kodwa umasipala wawuthi kubona uma bekhona bathi bangagcineka bese uHome Affairs uyobabheka ngoba umthetho umsebenzi njengohulumeni sasizokwenza lokho kodwa ke akukho oyedwa wafika kuthina waveza interest yokuthi uyafisa ukuthi abe la sasingakwazi usimbeke khona. So ke lo hlela lisake zilenzeke akukho lutho akukho umuntu okwafika kumasipala namanje akaze kufike umuntu. Uthi bamile ekutheni abangenamaphepha abahambe. Sime emazwini yahulumeni ukuthi abahambe baphinde endaweni zabo laba bevele khona sikholelwa ukuthi akekho umuntu ongenakhaya. Lo mbiko benuwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisemthwalume. Sisekuzona-ke ezamamasha uhlalo wenhlangano iMarch and March esifundeni King Cetshwayo uXolani Gumede uthi ke sekuyisikhathi sokuthi umnotho wakuleli ubuyiselwe ezandleni zabantu baseNingizimu Afrika ukuze kube yibona abazuza kuqala emathubeni omsebenzi namabhizinisi hayi-ke abantu bokufika. uGumede ukusho lokhu ngesikhathi-ke amalungu elinhlangano eqhubeka imashe nokuthula empangeni efuna-ke iziphathimandla ziphendule ngohlu lwezikhalazo ezazethula phambilini ngesikhathi-ke zibhikishela ukuthi kuthathwa izinyathelo ngabantu bokufika bakuleli ngokungemthetho. Inhlangano iMarch and March ithi izoqhubeka nokucindezela uhulumeni ukuthi kaphendule ezikhalazweni zayo ezithinta abantu bokufika bakuleli ngokungemthetho. Le nhlangano iphinde kahle imashe nokuthula empangeni ukuyolandelela kuyisipendulo kwi-memorandum yangaphambelini eyayihanjisiwe. uGumede uthi bakhathazekile ngokuthi abantu abaningi bokufika basebenza emhlathuza banawo amaphepha asemthethweni okuhlala kuleli kodwa ke futhi banawo ama-license noma izimvume zokuhweba. Uthi lokhu kuhambisana nokuthi ke abanye bomastende baqashisela bona labantu abangezindawo zokuhweba okwenza kube nzima ke nokulandelela uma kwenzeka ubugebengu obuthile. We noted into ethi la emhlathuze kunabantu bokufika abaningi abagcwele khona abangekho documented. So siyayibuza ukuthi umuntu ongekho documented kwenzeka kanjani ukuthi ebekulelizwe ebesethola ipermit yokutrade ngoba even ukwenza informal trading kune permit yakhona. So now sayifaka ke ikhalazo sasho nanokuthi umuntu okulelizwe ngokungemthetho uyirisk kuyena uyirisk nakuma community members. uGumede uthume izimpendulo ebazitholayo zingabagculisi noma zingabenelisi inhlangano izoqhubeka nemikhankaso yayo. Uthi isigaba esilandelayo sizogxila emalokishini nasezindaweni zasemakhaya lapho ethi umphakathi nawo ukhathazekile ngokwanda kwabantu bokufika abakuleli ngokungemthetho. Abantu bazogcina bengasaphatheki ilonto engayisho engingabuyisela ngayo. So we can advise ukuthi njoba thina sidila nama illegal immigrants into ezolandela njengamanje sesizohamba eindaweni zasekuhlaleni kwabantu more special emalokishini kuzoba nakuma informal settlement ngaphandle ngoba nabo bawumthelela walento ngani ngoba ibona abaqashisela ababantu okusho ukuthi umuntu uyacrossa kwiborder ekhokhe ngendlela abakhokhelana ngayo emove all the way efike mhlawumbe esikhawini kube nomuntu omlekelela ngendawo yokuhlala sesizodila nalabo bantu ke going forward. Le nhlangano ke yaqala ukuvela obala ngesikhathi uJacinta Ngobese Zuma ephakamisa ke ukukhathazeka ngokuba khona kwabantu bokufika esibhedlela sikahulumeni ethi lokhu kubeka ingcindezi esizini zezempilo ehlosele izakhamuzi zakuleli. uGumede uthi kusukela lapho benza khona emikhankaso ehlukene sebeqalile ukubona ushintsho oluthile endleleni okusebenza ngayo ezinye zezibhedlela zikahulumeni. Iqueen Nandi ekhona la empangeni engazuthi impela kushaya umoya
amanesi asiyathola ukukhululeka ukusebenza sekungconywana sesike saqaphela ukuthi ama foreign nationals amaningi illegal amuvile ayoyicelela ukuthi ephindiselwe emakhaya so kungakho ke sesibone ngazi ukuthi isimo sengcindezi ezibhedlela siyehla njengoba bebefuna izimpendulo kuyisiphathimandla sedolobha bathi ke uhlu lwesikhalazo basithola njengoba ke zikhona izinhlelo sebevele beziqalile zokusiza noma ukulekelela nokubhekana nalenkinga ebhekene nomhlaba wonke. Umasipala ke uzimisela ukuthi usebenzisane nabo bonke abantu abazimisela ukuthi kusetshenzwe kulolu daba lolu. Kodwa ke futhi okubalekile kakhulu ukuthi sihloniphe umthetho. So ekugcineni kususho ukuthi cha. Izizathu zenu noma izikhalazo zenu zizwakele zizosetshenzwa. Isekelo kaNgqongqoshe wezamahlathi ezokudoba kanye nezemvelo uBenny Swart wethuleke umkhankaso wokugayeka kabusha imfucuza edalwa ngokuxhakaxhaka kagesi iWaste ikhuluma ehholo lomphakathi laseNgolezane enyakatho neKwaZulu-Natal namuhla uSwart uthi ke amalungu omphakathi azokwazi ukuxoxa ikade eziko ngalolu hlelo ekukhuthazwa ngalo kabantu kuba baqoqe baphinde ke bedayisa imfucuza. Iphini likaNgqongqoshe wezamahlathi ezokudoba kanye nezemvelo linxusa abantu basemhlathuze ukuba baqoqe imfucuza edalwa ubuxhakaxhaka kagesi ukuze bagcine imiphakathi yabo ihlanzekile. Namhla sila emhlathuze kamasipala wakhona ngekuthi sizofundisa umphakathi ngekuthi yini iWaste. iWaste phecelezi izinto ezisebenza ngogesi ezingasasebenzi njenge-fridge, microwave, stove, i-ayini, igedlela, i-TV nama-choice izinto ezingasebenzi ngagesi. Mara into ebalekile ukuthi umphakathi kumele wazi ukuthi izinto lezi nasi sibeke emakhabethini, sisibeke emagaraji zizobanga ukugula emphakathini ngoba izinto lezi sinema chemicals abiza ngemercury ngesintu sithi isigidi ngoba yiyo ama-chemicals ewakhiwa ngawo lama-fridge nako konke esikusebenzisako kwagesi. So sithi thina abantu bangazilahli lezi zinto kamdoti ngoba once izinto lezi siqala ukubola ziba ne-rust zingena phakathi emhlabathini zizogcina sifike emfuleni sho ukuthi abantu amanzi abawaphuzayo azobe sekanala ama-chemicals lawo. Inhlazi zethu ezikhona emifuleni nasolwandle nazo zizofa ngoba zizobe zithintela ama-chemicals lawo engiwashoko. uSwars uqhube ethi iningi imali engenziwa amalunga omphakathi kulomkhankaso. Nokunye kubalekile ukuthi sifuna ulusha livule into esibiza ngama-buyback center. So i-buyback center la umuntu i-fridge yakhe ingasasebenzi, i-microwave ingasasebenzi, i-fridge athatha yise khona bayifake esikalini bese abhadalwa. Ngoba thina sithi labantu abakhanda lezi zinto lezi abamabhizinisi noma seyiphukile ingasasebenzi into yogesi yibo ekumele babone ukuthi lezi zinto ziqoqeka kahle kuze ukuthi iSouth Africa nemphakathi ingaguliswa yilama chemicals ekukhandwa ngayo lezi zinto zagesi. Mara sithi futhi amathuba for abantu abasha ukuthi baqala ama-SMMEs njengala la sikhona manje kule recycling company esikuyo la kubhayilwa khona i-cardbox bacoca khona namabhodlela nayo yonke into. So thina sithi emva kwezinyanga ezi6 sizobuya la sizobona ukuthi abantu abasha bavulile yini amabhizinisi nabantu emphakathini ukuthi bavulile yini esikubiza ngama-buyback center. Kanti usomabhizinisi osebenza ngokuthenga imfucuza ecoshwa abantu uthi bakuvivele ukusebenzisana nabantu basemhlathuze. Basikhona izothando solutions siyalibonga leli thuba ukuthi bafike namhlanje la ukuzolontsha lembizo ngenhlanhla bazoyilontsha eNgolezane. eNgolezane ke indawo la esiqale khona ukusebenza njengothando solution. Ngiqale njengomuntu oxosha udodo emgwaqweni ngihambe ngicosha ekubeni futhi sina i-buyback center ekhona eNgolezane la esaqala khona sasebenza khona. Sikhona izothando solutions ukuthi sikwazi ukuthi thina siyithenge kunina bese nithola imali futhi hayi ukuthi uzoyiletha nje bese kuphela kanjalo uzothola imali futhi siyakwazi ukuthi mawukuthi nomtholo omkhulu sikulandele ekhaya ngabe une-fridge ngeke ukwazi ukuyiqukula ngabe unomshini okwasha ngeke ukwazi ukuqukula i-deep freeze engaka ukwazi ukuyiqukula siyakwazi ukuthi sikulandele ekhaya. Ntando Yenkosi Dlamini ezindabeni ze1 KZN TV ngibika ngiseNgwelezane. Sithi shelele ey'tolo sibe siqhubeka nazo indaba zethu.
Sikwamukele mbukeli ubukele indaba ze1 KZN TV nazi kuyizona ehamba phambili usunda namhlanje. Aqhubekile amamasho okulisana nabokufika oweMarch and March ukhala ngabagulusayo ukugoduka kanti kwethulwe elokugaya kabusha emfucuza. Umasipala wesifunda uMzinyathi wethuleke ngokusemthethweni umsebenzi osuphothileyo wamanzi obizwa ngeOgunjani Phase 3B ohlanganisa ukufaka kwamapayipi, isiphehlimanzi kanye nompompi abalinganiselwa kwaba14 kanti kulindelwe ukuba lamanzi aphakele imizi elinganiselwa emakhulwini amathathu ne18 kuWard 2 ngaphansi kuMasipala uMsinga. Imeya kaMasipala uMzinyathi uThemsile Mchunu uthi basaqhubeka nokulethela umphakathi waseMzinyathi amanzi. Akukho kunye sidila nakho, sidila nje namanzi ngoba sithi thina siwumzinyathi co-function yethu water and sanitation. So ke namhlanje besize kakhulu ngokuthi sizoletha amanzi ebantwini baka Ward 17 nakwa Ward 2 kodwa esidila nakho kakhulu ama spring protection ngoba eqaleni sasishilo sathi sizokwenza no ward based siza nabo ko ward based projects ethu kodwa namhlanje siza nama spring protection lapho siqoqa khona amanzi emvelo bese siwafaka emathangeni bese siyawa purifier ukuthi ephuzwe abantu kodwa bawaphuza seyamanzi amahle kakhulu ngoba kubalekile ukuthi abantu sibanikeze amanzi azobanikeza impilo ukuthi baphile kahle. Uqhube ngokuthi lo msebenzi uzophakela imizi elinganiselwa ku318 ngaphansi kaWard 2 kuMasipala uMsinga. La sesilana ke manje kwaGunjani ku Phase 3B esiwulethile. La kuzobenefita imizi e318 imizi ezobenefit kanti imali esiyilethile la u25.8 million okungimali eningi kakhulu. Lokhu kusikwenzela ukuthi abantu bethole amanzi ngendlela efanele nangokwethembeka nje kwethu ngokuthi sasishilo sathi sobenzela lokhu sizoqhubeka nohlelo nje ukuthi 3B kusho ukuthi kwakuqale ku3A nje base siku 3B. Kanti imeya kaMasipala uMsinga uDokotela uFelinkosi Sikhakhane uthi lokhu kuzokhulula umphakathi osizini obubhekene nalo. Usuku okhululo lokithina eMsinga ukuba i-district yethu phela singaphansi koMzinyathi ukuba isikhumbule nathi kize nje izosibona usizini esibhekene nalo kakhulukazi ngoba amanzi awekho ezandleni zethu njengomasipala waseMsinga kodwa amanzi atholakala kwi-district. Ngakho ke sithokoza kakhulu nje sijabule ukuthi kukhona imphakathi ezohlomula ekutholeni amanzi ngoba bangeke nabo baqede ngosuku noma ngonyaka ngendlela okuyiyona ukushoda kwamanzi kule ndawo yakithi. Kodwa ke lokhu nje abakwenzile hayi kuyasijabulisa kakhulu. Khona manjalo ubesegcizelela ukuba njengoba kuyinyanga yabantu besilisa kufanele bephakamise isithunzi sabo. Yakhuthaza kakhulu ke thina esihola kakhulukazi umphakathi waseMsinga ukuthi abantu besilisa amadoda kithi abaphathe kahle abantu besifazane. Siphume emoyeni ukuthi umuntu wesifazane akayilutho. Umuntu wesifazane sasivele thina kakade eyinto enkulu engaphazanyiswa nokushaywa. Indoda nje yayishaya unkosikazi yayazi ukuthi angidoda yalutho leyo isehlule. Kubi kuthobeka dladla ezindabeni ze1 KZN TV eMsinga. Abasebenzi beEPWP ngaphansi kwenyunyana iMathuse eThekwini bathi bakhathazekile ngesenzo salo masipala sokubambezela isinqumo senkantolo sokuba ubabuyisele emsebenzini ukhala ngokungabi nayo imali. Laba abasebenzi bathi ke abakwamukeli lokho njengoba lo masipala ukwazile ukusiza abantu bakwamanye amazwe abakuleli ngongemthetho babuyiselwe ke emazweni abo. Bekhuluma neziko lezindaba njengoba lo masipala usudlulisele enkantolo yabasebenzi lesi sinqumo. Sekulendwe isinqumo senkantolo ezabasebenzi ngodaba oluthinta abasebenzi bohlelo iEPWP abamiswe emsebenzini nomasipala eTheku njengoba beqeqeza inkantolo kulandela ke ukuba lo masipala udlulisele phambili isinqumo sakwa-CCMA sokuba ubuyisele namhlanje besise court ngenxa ukuthi kwaphuma ijudgment eCCMA in favor of abasebenzi where uCommissioner deemed these employees permanent.
now umqashi kwabe seyi-challenger wayi-reviewer i-arbitration award yasiwa e-Labour Court. Namhlanje beku-i-court appearance bekudiscusswa yona leyo nto leyo ukuthi abasebenzi badinywe permanent noma abangadinywa permanent. So into ebesikade siyenza-ke namhlanje iMadusa ibizo-defender i-award yakhishwa u-CCMA. Okwenzakeleke namhlanje esikubonile nokujabulisa kakhulu sineqiniso lokuthi siagwishile successfully and sineqiniso lokuthi i-judgment izoba in our favor. Kuzokhumbuleka ukuthi iziko lezindaba libike kabanzi ngalaba abasebelana ngaphandle kokomkhulu lalo masipala izinyanga ngemuva kwembhekisho bekhala ngokuxoshwa kwabo ngongemthetho bathi ke ukumiswa kwabo isigubhukane kubalimazile kanti babalula ku-30 asebedlule emhlabeni ngenxa yokhwantalala nokunye. Okusiphatha kabuhlungu siyawubona umkhandlu waseThekwini uyazenza izinto okusho ukuthi imali ikhona awufuna uimplementa iaward yethu. Ngikhuluma njengoba kuliwa lento yama-foreigner ade kunama-foreigner behleli lapha eSherwood bakwazile ukuthi lawo ma-foreigner bawasuse eSherwood bawalethe la e-drive-in eThekwini babeka amatende baqede baqasha amabhasi athutha lawo ma-foreigner kodwa kuthina kuthiwa imali ayikho ukuthi implement iaward yethu. Sihlukumezekile sabahlali baseThekwini siphinde sabasebenzi baseThekwini sihlukumezekile kakhulu ngoba 15 years sisebenza kulomkhandlu bethola ama-award ngathi egcineni basilahlisa kwamafinyila basibulala siphila. Ungasebenzi kusi-affecte kakhulu njengamanje nje like mina ngiyisidumbu amapolisi asenawo asazi nokuthi songcwatshwa ngani akusaphileki. Kahle kahle sifuna ukuba permanent. Umasipala utshela iziko lezindaba ukuthi ke kangeke uphawule ngalolu daba njengoba lusaseyithebeni izinkantolo. Yize kunjalo emhlanganweni wejwayelekile wakamuva womkhandlu kudingidwe ngohlelo lwe-EPWP nalapho ke kuvunyelwene ngokwelula isikhathi sabaqashelwe lokhu ngezinyanga eziyisithupha kwaphinde kwayalelwa imanager ukuba ke axoxisane nomnyango wemisebenzi yomphakathi ngodaba lwemali ezodingeka kwihlandla elilandelayo lalolu hlelo. Ezindabeni zeKZN TV kube kuNtomkhona Mvubu eThekwini. Imiya kamasipala uMthonjaneni umbangisenibiyela uthi ke wenelisekile indlela okuqhubeka ngayo ukulungisa kabusha umgwaqo R66 ikwangcongco gravel road kanye ke ne-swimming pool edolobheni Melmoth. Ubiyela usho kanje kulandela ukuthi ke ethathe usuku lonke ehlola umsebenzi wokulungisa kwenqalasizinda yomphakathi kulo masipala. Kulindele ukuthi umsebenzi wokulungisa wenqalasizinda yomphakathi kamasipala uMthonjaneni kuphothulwe ekupheleni kwenyanga. Umeya kamasipala uMthonjaneni umbangisenibiyela uthatha usuku lonke ehlola ukuqhubeka kokulungisa komgwaqo uR66 swimming pool kamasipala kanye nomgwaqo ubhuqu kwagcongco gravel road ukulungisa umgwaqo onqamula edolobheni iMelmoth uR66 kudleka imali engaphezulu kwegidi 5. Buka wonke ama project ade esiwenzakho kuswela lapho R66 umgwaqo omkhulu opikelele Vryheid naseLondi naseGoli ila sifake khona igxalaba ke khona sawenza lo mgwaqo bebone indaweni embana la kunesiphethu khona samanzi obula ama truck amakhulu. Sethemba ukuthi sizokwelekelela ngoba umphakathi abedlula ababuki utransport babuka umasipala semthonjaneni uba uphathe kwedolobha lethu. Ingakho ke sifaka isandla ngenathi hayi aselekelele la ngoba ukukhala abantu abebuka amahla abheke kuthina emthonjaneni engikholwa ukuthi bazosizakala ke kule mgodi lekade ilaphana abakungahambe ngihlobo. Yilokho engakutsho sasuka lapho ke saya kwi-swimming pool nalapho futhi la esikade kulukhuzo sikhuphula izinga le-swimming pool yethu. Sibona umsebenzi omhle kakhulu nakhona lapho awenza umasipala. Ubiyela uthi uqinisekile ngendlela umsebenzi oqhubeka ngayo njengoba kulindele ukuba uphothulwe madoza. Siculiseke ngalendlela engakazi uzuyibona ngoba besingakalindeli sokuyaphela manje. Kodwa sithola ukuthi laba asibaqashile umsebenzi bayenze ngendlela efanele futhi uyasiculisa akukho lesikhala ngakho khona. Sineliseka ngempela. Sisebenza sibonga kakhulu kwaso contract bethu abayimiselele ngokusebenza.
uMasipala uMthonjaneni uthi ke ziningi izinhlelo zezakhiwo zomphakathi ezisidingo okulindele ukuba iqale ke maduze. Bese kuba ama project kangonyaka ozayo uma usazovula ke amasoye endaweni ezahlukahlukene ngicanti indawo engeke ngakhuluma ngayo iholo lenkosi lapha obuka undaba ezitha sinikeza khona indawo umhlonishwa uma ingakapheli inyanga uzophinda yekhona ayophendula isoyi khona phinde kube umgwaqo lapha emfanefile kwathi 5 esabiza nawo lo mgwaqo uzolungiswa so ke sikholwa ukuthi njengoba ubuza ukuthi izophela nini kufanele kuphele unyaka lo esukubona isipheli yasephelile lama project November December obesephelile kufanele sibe sesiwabuyiselile emphakathini umphakathi usiwasebenzisa. Ezindabeni ze-1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eMelmoth. Phinde futhi seyitolo siqhubeka nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikukhumbuze ke bekuyizona beyihamba phambili osukwini la namhlanje. Aqhubekile amamasho okulisana nabo kufika oweMarch and March ukhala ngabagulusayo ukugoduka kanti kwethulwe elokugaya kabusha emfucuza. Ake sibheke ngosini yezomnotho. Irandi lakuleli 16.35 maqhaziswa nedola lasemelika libe 21.95 maqhaziswa nopondo waseBrithani u18.71 maqhaziswa neeuro igolide lona $4,100.67 ounce olungahluziwe wona $78.02 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Qeqesha amabhokobhoko Erasmus senzeke izinguquko eziyishumi eqenjini elizoqala umdlalo wesibili weNation Championship neScotland. Amabhokobhoko azobhekana neScotland eLoftusville Fair ePitoli ngomgqibelo emva kwehora lesihlanu ntambama. uSiya Kolisi, uEben Etzbeth, uLord De Jacker, uFranco Mostek, uOx Nche, uHenry Oosthuizen noEthan Hooker bonke ke abakalulami bahlanu kuphela abadlali abaqalile ngomgqibelo ngesikhathi ke iqembu lakuleli linqoba iEngland ngo45-20 abazophinde ke bawuqale oweScotland okuNguJesse Kriel, uDamian Williams, uPeter Stephen du Toit noPaul de Villiers noRon Noche. Nasikisimo sezulu esingalindeleka. Bukeliza kuqo bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sohlangana kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo usale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile